Sambonana nginibingelele nginamukele channel eMasweti Media Production. Mangabe uyaqala ufika ngicela ngizwe iqiniso lokuthi uyaku subscribe, maqedwe kwale video ushaw like bese ke uyakhomenta kulolu daba lwanamhlanje. Ngasa kwethu njengamanje ke ngizokubonisa incwadi ebhalwe ke Igcaba Family, ebhalwe ke Igcaba Brothers mayelana ke nomfowabo osekuvezwa ke igama lakhe ecaleni ke lokufa okanye ke ecaleni lokubulawa aka Iganyeke nomngani wakhe uDibbs. Ngifuna nje ukuthi uyibone lencwadi bese kuyibona into ebengikhuluma ngayo kwi-video yami ke edlule enama details ephelele. Mangabe ufuna ukuyibona ikhona lapha ke ku channel, kodwa ke la ngizokubonisa ke naye incwadi kuphela. Awuyibone.